esifana nomsebenzi. Umsebenzi imthetho isimo sasasizuleni ke kwaqafuzela inhliziyo kwababa bisholo. Wena babuyisa bebika ngabasabe banyango shobona uyethatha imadawane. Eselozo saphendula mabshoko bathisha beyindlela bathisha beziwe ivuma vumane evumele ihlahla zemna bazayiwe abazakakanye izulu sesona sasizuleni. Asisizwe ngoba khaba usizulu wathula wangashono nto. Awuyeke phela lokwenza funa ukwenza ngakusekhotho lesi. Njengoba bungane tathaweni njengogqobile emqolweni. Undaba Seketabazo, Tatula, Tawe Pezulu, Pitamas Well Pezulu, Tabanefume, Tafumazela, Bekelem Tandeni, Mama Kosi, Wala Pumulo, Amatota, Abanefume, Atati Zinao, Ayamangala, Wama Pumulo, Nozae, Umdanom Lungu, Utatim Tato, Wakata, Wapambanesa, Wapuabuza.